Amen. Sanibonani. Kushuthi sonke sibonile ukuthi yini eyenzekayo la eSouth Africa. Lento yenzeka nasezangomeni last year isiyenzeka nakuthina manje sabathandazi. Kushuthi la eSouth Africa wonke umuntu uyabona ukuthi amathenda ayathengwa amathenda la eSouth Africa. Abantu bayakhokhela amathenda. Keke ukuthi iwasho zami zisiza abantu unyaka wonke. Nomthandazo wami ngithandazela abantu abanye bazi babe wominister. Iwasho zami izona ezisiza abantu ukuthi kuze kureshaflishwe eParliament bathole izikhundla abangayideserve abanye. Kodwa mina ngithola ngisho ithenda eyodwa ngithi ngiya-applya kungabuyi ngisho into eyodwa engiyi-applayelile. Angitholi ngisho ithenda lokuyovula iParliament, angitholi ngisho ithenda lokuthi ngibathandazele mengabe ukuthi sebebekiwe ezikhundleni. Kulungile, qhubekani niwathenga amathenda, qhubekani niyithenga izikhundla eSouth Africa, kulungile ngithi qhubekani. Kodwa mina ngiwumthandazi wodumo, ngisazoqhubeka ngibathandazela abantu, ngizoqhubeka ngiyikhiphe iwasho zami. Qhubekani, ninomona ngathi sabathandazi, ninomona nje South Africa.